Ngifuna ukukhuluma ngalabantu labo bathi mebephupha noma bebona into zabo engahlangani bese beyagijima beyothwasa. Le nto leya iyingozi. Ngokwazi kwami mina ngikhule kuthiwa kumele uphuphe ukuthi uzoyabothwasaphi. Mhlawumbe uyothwasela emanzini noma uyothwasela emzini yomuntu, kodwa bathi lo muntu ohlele ongenile kuwena uyena okumele akukhombise ukuthi mina ngumkhulungcobo ozala ubaba kama wakho noma ozala ubaba kababa wakho. Mina benginesiphiwo. Isiphiwo sami ngasibalekela noma isiphiwo sami ngihambe ngisenza, kodwa mina sengicela wena uqhubeke ungenzeni. Hayi uvele uvuke ekseni uhambe nje usuyothwasa. Ngoba ingakho manje kugcwele izangoma eziyimbumba, ezinye igcwele kuma social media, ezinye ziyalwa, sesiyabuka ke thina kumele sithwase okwangempela esinebizo la ngempela. So gcina sisaba ukungena lapha ngoba sizokuthiwa umuntu abadala akumelanga ulwe, mona abantu abadala akumelanga ube nomsindo. Ingakho i-point yami ithi ingakho kumele umuntu ofuna umthwasele ofuna uthatha umsebenzi wakhe afike kuwena. Ngoba enye into ingozi kanje, kunabantu abathwalayo, hayi ukuthi lo muntu unobizo or unesiphiwo, uhambile wayothwala ukuze azobona izinto zabanye abantu enze ngathi uyabasiza. Ekuhambeni kwesikhathi uyabadestroy ngoba leza inhlanhla zakho zonke uyayithatha. Akanawo unembezi uzozithatha ngoba yena wenzeni uthwele. Kunomuntu othwase ngempela naye futhi akubona ukuthi okay lo muntu unamandla kakhulu, lo muntu unamandla okudlula wami. Uzokwenzani? Uzothatha iziphiwo zakho, athathe yonke inhlanhla yakho. Mawuphothula uphume uye ekhaya uzofika ube imbumba yesangoma, ngeke ulaphe umuntu. Okunalokho uzogcina usuthakathi uthi kanti ngathwaselani, uyilahlile imali. Kuyabiza manje ukuthwasa, kuyabiza ukuthwasa manje. Uzogcina ulahle imali uthi okay ngilahle imali yami, kulungile sikuvele ngibaloye. Ugcina usunjani? Usuwumthakathi. Ngobani? Uye kothwasa endaweni erongo. Awuzange walinda lo muntu ohleli kuwena ukuthi kube uyena okhombisayo ukuthi hamba uye lapha kaMkhize. Ngoba idlozi lingakubonisa ukuthi hamba uye kaMkhize uyothwasa khona. Liyazi ukuthi kaMkhize uzobuya ulapha ngempela uyisangoma. But wena musukela uhambe uya kaGobodo, kaGobodo ukhonjiswa ukuthi hamba uyothwasa khona. Kanti uGobodo uzithwalela, akanadlozi, akanalutho, uzithwalele nje ukuthi kumele lapha abantu. Noma ngakuthiwa akathwasanga, noma ngabe ngiqonda ukuthi noma ngabe kuthiwa uyisangoma sangempela, awukhonjiswanga yena, uzoba nomuntu uzokuthakatha. Uzophuma uyimbumbi, izangoma ziyimbumba ziqhamuka lapho. Manje sengathi ifashion uvele nje uvuke ekseni uthi hayi mina ngiyothwasa, especially youth iyathwasa kulamalanga. Athi ngihlela ugogo. Khona umunye uthola ukuthi uzobe isitabani. Ngiyaxolisa ukusho lokho, kodwa usola ukuthi indoda izenza usisi, ithi mina ngangena ogogo. Kanjani? Indaba ugogo manje afuna ukushintsha ube intombazane ngoba ugogo kumele asebenze kuwena, kodwa uqhubeka ube umuntu wesilisa. Akusibo umngoma lokho. Khona umunye uthola ukuthi uyindoda, ubhizi uba ulala namadoda, athi idlozi lakhe lelo dlozi lingcolile. Ngeke uyindoda lisilala nendoda. Akwazi emandulo ayengekho amadoda lala namanye amadoda. Loyo muntu loyo sheshe umbheke, uthwele, angeke ulale nenye indoda uyindoda. Ngeke umuntu wesifazane ulale nomuntu wesifazane, angeke. Emandulo asiwenzi besingakwenzi. So kumele sibheke silandelele kahle ukuthi okay noma ngabe kuthiwa nginedlozi liyangihlupha, phahla, thandaza, cela ukuthi ngicela ngikhombise ukuthi lo msebenzi wemele ufuna ngempela nifuna ngiyephi, ngiyothwasaphi emanzini, nifuna ngibe yini futhi kahle kahle, nifuna ngibe umthandazi ngithandazela abantu, noma nifuna ngibe isangoma ngoba ukube bewuyinyanga ngabe vele awuhlushwe idlozi lokuthi hamba uyowenzani. Uzovuka ebusuku uphupha ukuthi
ngiphuphe umuntu okanje kanje kuthiwa ngimnika umuthi othile uzophila. Uqedile lapho. So leyo busangoma yiyo ingozi manje. Funa ukuthi ungenwe ubani, mtshela ukuthi akakhombisa indlela, akhulume nawe, angakwenzeli izinkinga, akhulume nawe. Abanye abantu ke bawikhi kakhulu ukuthi bengabona izinto zakhe zivaleka, izinto zakhe engahambi kahle, abona ukuthi hayi kushuthi kuthiwa mina ngiyothwasa. Hayi phela siphila emhlabeni la, siphile ngomlingo. Vele uzoba nenkinga uphinde kulunge, wena nje uqine edolweni uthandaze, izinto zakho zizohamba kahle. Akuwona wonke umuntu okumele ayothwasa, akuwona wonke umuntu okumele ayothwasa. And ibalekelana nani nokuthi nihambe ningena yonke inyanga nithwasa. Uzongena kule uphume, lisele idlozi lakho la ufakwe la. Lesangoma sikhiphanga ukuthi ihamba ke, phuma ke manje kwenye indawo. Idlozi lakho lisasele la, wena usuyajumpa, usuthi hayi le nyanga lesangoma sami lesinyanga yami ayikho right. Usuyihamba, awusanalo ukuthi awuphethe lutho uyongena kwenye inyanga. Cause uma ufika kule nyanga bayakubika emsamo ukuthi nangu umntwana kaNgcobo uthi ucela ukuzolashwa la. And then wena akushuthi umthetho yakhona kunzima vele edlozini. Kunzima. Ungahambisani nemithetho yakhona ngoba wena ufuna ukuthi bakutreat special edlozini. Usuyahamba uyongena kwenye inyanga. Mhlambe lo nyanga vele nayo iyalapho kwangempela. Kodwa ngoba futhi angeke izitshele ukuthi hamba uye lapha ya uyolanda idlozi lakho oqala mawungena ngalo, uzokufuna imali. Phela nje kusetshenzwa imali manje la emhlabeni. And enye ingozi enkulu ngezangoma, ingakho ngizogxila ekutheni qale ukhonjiswe ukuthi iyapi kuma uhamba uyothwasa. Cause enye ingozi enkulu uzofika la kuMaNgcobo uthi ngicela ungithwasise. Noma ngingabona ukuthi wena isiphiwo sakho akusizo sokuthwasa, ngoba mina ngifuna imali, ngizovuma ukuthi ngikuthwasise. Futhi ngikuhlalise nje isikhathi engathi ngiyakuthwasisa kanti cha. Akumelanga ukuthi ngikuthwasise. Kumele mhlambe ngikuguide lapho nalapho nalapho ukuthi uma uphupha lokhu kumele wenze kanje, ngesinye isikhathi kumele ulale phansi. Ungahlezi kanjalo nje. Siyabonga.